ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Asiphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Igama le channel ke uhlanga media siyinhlanganisela ne18 and above. Igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke ngani ukhetha ukuthi lobu buhlungu obuzwise mina. Ngiyazi abanye bayazibuza ukuthi 18 and above why mina? No. Niyazi ukuthi sisenenkinga ke ngale kulokhuzana kuhlanga media of which kungekudala nje sobe sesikhona futhi sibuyele khona. Sinomfowethu la sizoxoxa naye mayelana nokuthize. Sisafisa ukwazi yena nje uqobo ngaphambi kokuthi ke siqhubeke siye phambili. Mfowethu siyakubingelela sakamukela ohlelweni. Sibingelele mfethu njani? Siyaphila mfowethu. Igama bani? Siyaphila. Igama ngoSiyabonga wakagumeti Sibonga. Oh, phakathwa. Yebo mfethu. Ayebo siyabonga kakhulu. Bafoke njengoba ngikhuluma nje ngisazabe ukintroduce uhlelo. Ukhona umuntu osibhalele kahle kahle. So sithina sifuna ukwazi ngendlela yethu. Ukukhulumile but thina sifuna ukwazi ngendlela yethu. Ngifisa ukuthola bafu ukuthi niba ngaphi ekhaya? Ngicela ukubuza usho kubaba noma kumama? Uma wakho nobaba kabashadanga? Yes. Okay. Ingathi ngawuthanda umbuzo wakho. Yeah. Niba ngaphi kumama wakho? Kumama siba u6. Bese kuthi kubaba siba u5. Okay. Yeah. Uma wakho usaphila vena? Uma usaphila uma kodwa washadela kwenye indawo njengamanje. Yeah. Okay. Yes. Ezasemshadweni ingane zingakhi zakhe? Ingane zu4. Niba u2 enzalo nina nzalo baba yedwa noba u2? Mina nginobaba wami na udadewethu futhi lo unobaba wakhe. Yes. Wena nobaba wakho? Yes. Usisi wakho nobaba wakhe? Yes. Yilaba abawu4 banobaba wabo? Banobaba wabo laba basemshadweni. Yes. Okay. Yeah. Uma wakho uthe emeshada wahamba? Yeah, uthe emeshada wahamba. Okay. Nasala nobani? Sasigcine sala nogogo ekhaya. Yes. Okay. Alright. Bekuphileka kanjani inhleli nogogo? Impilo bengekho angifuni uqamba amanga bengekho right impilo. Pheko ukuthi ngigcine mina sengihamba ekhaya. Sengiyohlala ngaphandle ngesimo sekadadewethu angenzi kahle ekhaya. Yeah. Behlukumeza wena uqobo? Behlukumeza kamina uqobo nogogo naye behlukumezeka phela ukuthi bengayiphathi kahle, ephuza yenza yonke lento ongayithandi and afaka nabafana ekhaya phambi kwami mfowethu. Phambi kwami into bengizwisa ubuhlungu bengigcine nami sengize ngiphelele ngesithunzi phambi kwalabafana bebangangithathi njengomuntu oserious. Yeah. Lezi zinto zenza mayidakiwe? Njalo nje mayidakiwe zenza lento mayadakiwe noma ngadakwanga kwesinye isikhathi kodwa nje uyanqamela ukuthi imsihlile kanje umbona nangisuyangena nendoda ngikhona mina ekhaya. Ake sihlebele ngizwa kuthiwa mangabe ebuya esontweni umuntu osondayo ngizwa kuthiwa maye ebuya esontweni ngama Sundays uphuza utshwala ebuya khona esontweni. Yeah kunjalo impela ungamthemba uma umbona ebheke esontweni kanti esikhulu isigebengu lesi. Mabuya nje ubuya seyidakiwe phela nje inkane ebuya khona esontweni bese yenza lemkhuba yakhe ke yenza la ekhaya. Yeah. Wena bafo kahle into ekhambisayo ubaleka indaba ukuthi isithunzi sakho siyanyatheleka njengomfowabo. Yes. Umdala futhi kunaye? Ngimdala kunaye. Ngimdala mina ngimbekile ekhaya kodwa manje sokugcina mina isithunzi sami silahleka ngesimo asiyenzayo kimi ufika nalabafana abafana sebagcine bangibukela phansi. Ilokho kungizwisa ubuhlungu. Yeah man. Eish. Ibhlungu indaba yakho bafo. Ibhlungu kakhulu ngendlela oyichaza ngayo. Nayo lichazile iside lakhe but sengizwe enye into ebengingayazi. Uyabona ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi ngilalele omabili ama side. Yeah. So njengamanje uphila kanjani yena njengoba wena ungekho uyasebenza? Ugcina ngasebenza khona ekhaya ehlele ekhaya kodwa manje ngicabanga ukuthi ibona laba bafana kade babhizi bamsupporta lapha nalapha since ngingekho mina kodwa ngibona ukuthi isimo sihamba kahle ngoba ngingekho. Ake ngenze nje isibonelo ake kuthiwe na kuyenzeka mhlambe uqhamuka la nangusisi wakho umi nomfana uwenza njani? Uyaqhubeka noma uyabaleka ngoba ebona wena mhlawumbe uyabuya ema ungasekho? No uyama njengoba kade ngikutshela ukuthi nanokungihlonipha bekungasekho kuye
ezinye zizathu leso futhi zenza ukuthi ngiphumele ngaphandle ngiyohlala lapha engihlala khona njengamanje uyama phambi kwabafana nabafana phambi kwami awukahle mhlambe kwenze ake ngithi mhlambe kusaphila ugogo bekwenze kanjani ugogo esaphila ezinye zezinto mhlambe engayibalula ezayenza ukuthi mhlambe nogogo nagcina shona emhlabeni uyena usisi lo ngoba ugogo abantu uyabazi mfethu mase babadala baphatha ngalezi zifo ekhona oshukela nani ngokuthi bebuya labo yakhona beyidakiwe bangazwani nokuzwana nogogwana so umuntu omdala ethethe ugogo angayifundi ayenza lento le ekhaya lapha egcekeni ya ileso simo umama nimfonela mhlambe noma ukhuluma naye noma manibonana nje umchazele isimo sikasisi wakho usithatha kanjani umama kwesinye isikhathi uyabazi abantu besifazane kwesinye isikhathi baye bangayithathe into serious mhlambe uya ame kuleli side lekwasisi wami ngoba yabo yes most of the time mina ngoba bangangithathi serious ngoba ngumfana yabo lento leyo isimo besifike esigejane lapho noma ngimbekela udaba kodwa manje angalithathi serious ngoba kuqhamuka kimi uyasonda nawe baba yeah nami ngiyasonda awuphuzwe notshwala cha ngiphuzi yes kahle i-background yenu niphuma emndenini okholwayo siphuma emndenini okholwayo yebo nayo sisi uyakholwa futhi nawe yakholwa ukhule ngayo lento ubani ofaka lento uma ugogo besina ekhaya yes yeah kwazi kabuhlungu baba yazi ngizobuza nangombuzo bese sifela ukubuza la ukuthi kusukela ku1 kuya ku10 mhlawumbe ekuthembekeni ekuphileni kahle nabantu engawuthandini umsindo nje kube nomuntu nje oqondile ungazipha abantu kusuka ku1 kuya ku10 ngazinika u9 mfowethu ngithembeke kakhulu yes yeah bafu ngaphambi kwako konke mfowethu umuntu okubhalele ake simbone njengamanje ngicela sibuke lapha ya okay sanibonani babukeli igama lami nguThembu Wagumede ngibhalela uHlangamede ngoba ngifuna lengixhumanise nomfowethu engingasamazi kade sagcinana naye wavela wahamba ekhaya manje ngazi inkiki kuphi manje bengicela ukuthi lingixhumanise naye ukuze ngizokwazi ukuthi yini le edala ukuthi ehambe ekhaya bafangazi noma uyamazini usisi lo hayi ngiyamazi impela udadewethu uyena lo sikhuluma ngayo udadewethu into esengifisa ukuyazi ukuthi kanti wena uhambe kanjani ekhaya umchazelile uhamba umtshelile ukuthi okay sis next week ngiyaphuma lekhaya ngiyahamba noma umuntu ovile wahamba angizange ngimchazele ngesimo sokuthi vele kade ngikhuluma naye so angangilaleli bese ngikhathele mfowethu ya bese ngikhathele ngavele ngakhetha ukuthi ngiphume ngihambe ngimshiye yazi bafinto engishayile izandla kuwena ile ukuthi awuzange uzuthi akaphume akahambe but uyaqonda ukuthi nobabili namalungelo kuleya ndlu ikagogo wenu so it's either kuhamba wena kusala yena kunokuthi kuhambe yena kusale wena uyabo yiloko nje ngishayela izandla ukuthi awuxabananga naye uzihambele ngendlela yakho so uma ngabe so uhamba umama uyamtshela ukuthi ma ngiyahamba manje kanjani noma mhlambe yena uke wakufonela wakubuza mhlambe ukuthi kwenze njani yeah yes noma ukwangifonela wangibuza kodwa manje kwaba nalokuthi vele nasekuqaleni bengayithathi serious lento mangimbekela so ngabona isidingo sokuthi ngimbekele vele uzoqhubeka lento le kade yenze ekuqaleni ngavele ngaphuma ngasihambela kanjalo njengoba so ungasekho ke so la ukhona mhlawumbe akaza kufonela buze mntanami kanti yini konakalaphi ya noma phone ebuza ngiba nakho lokho ukuthi ngiyafisa ukumtshela kodwa manje sikukhathalekile yes ngesimo na umama kade siyenza phambili uxhumano phakathi kwakho nodadewenu kusekhona ukuxhumana okukhona akusekho mfethu akusekho angifuni uqamba amanga ngesimo sokuthi ngigwema lezi izinto kade eziyenza nekade sikhuluma kimi ngalesikhathi ngisasekhaya yeah bafo udadewenu ukhona around okay yeah ukhona around uyena osinxanxile wasinxusa ukuthi sikubize ngoba nje ade sibukela ivideo so ukhona naye around ngiyacela ukumfaka mfowethu sibone ukuthi mhlambe singabekanaphi enkulumweni yethu nanokuthi umlalele nje ukuthi mhlambe yini mhlambe afisa ukuyisho I'm sure soloko waqala ukumkhuza khona la khona sekwafika kona wathi hayi no sengiyayiyeka lempilo engiyiphilayo kanjani khona akakuthembise kona angikhumbuli ukuba akaze kwenza sikhona isikhathi la akakucele khona ukukhuluma nawe njengoba kwenzekile nje namhlanje
Cha, asikho. Kuyaqala namhlanje. Kuyaqala namhlanje. Mhlawumbe ake sihloniphe lokho ukuthi ngoba kuyaqala. Yes. So simnikeze ithuba. Yeah. Qhawa umfake bese. Sisiwami kunjani? Ngiyaphila bhuti. Siyaphila. Siyibonile ivideo yakho la eMagomede ede siyibuka. Nomfowethu kodwa akukho ukutheni ukuchazile lapha nevidweni. Ngiyafisa ngoba nangu umne wena ukhona la. Mhlambe ukumtshele lokho mhlambe ukhala ngakho ukuthi yini inkinga njengoba sila. Ngiqala ngibonga ithuba. Into engilethela kakhulu ukuthi umfowethu wavele wahamba nje. Ngingazi ukuthi inkinga ikuphi. Akaze chaze lutho nje wavele wahamba ngoba mina ngumuntu osontayo. Ngakade ngihambile nje ngesontweni. Manje ngiyabuya esontweni ngibuya kasekho. So mangizama ukumfonela akayi answer ingcingo zami. So nje ngagcina ngumuntu ongazi ukuthi yini inhloso yamhambisayo kahle kahle la ekhaya. Awungitshele siswami mhlawumbe masingake sibuyele emuva nje bafuna uzomphendula. Kuye kwanogogo ekhaya kuwena ugogo umfowethu angithi. Yebo. Impilo ibinjani? Impilo khona bekuyimpilo nje besiphile engathini. Kodwa nje umfowethu esekhona yena ekhaya beku right obe supporta nje ngayo yonke into. Ube supporta nje. Ekhona ugogo. Ekhona ugogo naye be holy grant le mali yogogo na umfowethu support. Ngoba mina vela ngisebenziki. Kodwa nje sibo besi right nje kusekhona umfowethu. Mangake mhlambe ngithi ngiyazibuzela nje ukuthi sikhona isikhathi mhlambe la khona oke wenza something noma nje hayi izinto eziningi just one thing wabona ukuthi lento engiyenzile ayimjabulisa ugogo. Usikhona isikhathi esinjalo sake safika ugogo ephila. Ya khona ngasho ukuthi ngike ukuhlupha kancane. Hayi bengiphuza ke khona ake ngiqamba manga bekumuntu obephuza nje impela. Uvela uyafuthi nasesontweni. Hayi esontweni cha bengayeke ukuya bengiyimpela nje. Ngiye esontweni ngiphinde ngibuye ngiphuzele nje. Yabo bekihluphela nje bengulomuntu obilibela bangani nje. Ehlupha nabafana kancane kodwa nje ya. Okusho washona ugogo washintsha. Ya akuthemba ukushintsha ukushona ugogo ngase ngithi ukushintsha kancane ke. Sekubona isimo ukuthi hayi akusafani naqala. Okay. Hayi ngiyakuzwa mfethu umne wethu udadewenu nangu uyabeka ngendlela kabeka ngayo. Angazi mfethu ukuthi uzizwa kanjani ngakho konke. Mfethu kuyangimangaza amakhuluma kanje namhlanje. Pheke ukuthi isimo mina engasuka esangenza ngaphuma ekhaya isona esangihlukumeza kakhulu. Uma zokhuluma namhlanje ukuthi ke ukuphuza bephuza namadoda wafaka ekhaya then emveni kwagogo wabe sekuyeka lo akazange kuyeke bethu. Bengeke mina ngiphume ngishiya ekhaya akuyekile. Akazange kuyeke waqhubekana yonke lento beyiyenza lapha ekhaya. Ayikho lento ayikhuluma ubhodi. Ngashintsha mina. Ayikho nje lento ayikhulumayo. Imake mawuthi washintsha yini washintsha kokuphi kuloko okuningi obukwenza? Ngashintsha ukuphuza. Ngathi wehlisa ukuphuzini. Awangayeka wahlisa. Ngiqale ngehlisa ngase ngiyayeka manje kodwa ngaqala ngathi kwehlisa kancane. Ekuphuzini. Okay. Kuningi ukubalwa mfowenu but ngiyafisa umfowethu ukuthi uzibalele wena ukuthi kahle kahle into ekuyiyona ekwenzile ukuthi uhambe benza u1 benza u2 benza u3 nangu phambi kwakho. Yabona dadewethu namhlanje ngifuna ukukutshela nje ukuthi imbangelo yenza ukuthi ngize ngiphumele ekhaya yini. Kuyangimangaza mina ukuthi wena mothi wena ngavele ngaphuma nje ngashongo uyazi kahle wena. Okokuqala bongehlisa isithunzi. Ulamadoda yakho kade uhlezi ungena nawe la ekhaya. Ngikhona ngimdala and uyazi ukuthi mina ngibhekile la ekhaya. Yonke lento kade kuyenza nogogo uzwahamba emhlabeni. Wena ubhizi ugogo umphathisa ngoshukela ngayonke lento kade uyenza. Uphuma even noma ubuye esontweni ulihamba impela isonto kodwa ubuye esontweni udakiwe uphela inkani. Uma ubuya lapho uzowenzana ekhaya uzosithethisa ufune nokudla yonke lento kade ufuna kuba ukudla. Ekufuna kimi ukudla kodwa angakwazi ukupheka. Akakwazi ukupheka yena. Akapheki inhlobo imina kade ngipheka ke then ngiphakela ugogo. Ekhona yena ehamba waphuza laphuza khona. Ngisho. Leyo into ebhlungu dadewethu. Uhlupha ngoba ubuye benamanga ubhodi bafu. Uyahlupha ngoba ubuye eqamba amanga. Bona lokho ukuthi angipheki unamanga. Awathi kona ungitshela ukuthi Joba umfowenu ekhuluma nje la yonke lento ayikhuluma unamanga. Okupheka unamanga bengipheke esinye isikhathi. Yena bengapheki.
Ubepheka naye kodwa bengibuye ngipheke namaye ukuthi bengapheki. Kuyiqiniso noma kwamanga ukuthi mawubuye esontweni bobuphuzile kwesinye isikhathi uzofuna ukudla kuyena. Cha ukuphuza bengibuya ngiphuzile. Uyakukhumbula obokwenza mase uphuzile bokufuna ukudla kuyena. Bengikufuna Ubakani lo? ubhuti. Futhi mangenze kube nenhlanhla yokugana ungabuya uphuzile uthi uzothesisa umyeni wakho ukuthi akaphekanga ngani kuphi ukudla. Cha ngeke ngikwenze lokho. Pho wayo ukwenza kubhuti wakho angithi ibona abantu engicabanga ukuthi mawumuntu wesilisa mawumuntu wesifazane uzelwe ubaba wakho abafweni ibona abantu opractice ngabo impilo ozoyiphilisa umyeni wakho kushuthi indlela owenza ngayo oyenza kumfowenu iyona ndlela ongafika uyenze futhi nasemzini nginamanga. Cha uqinisile. Yikho phela kudala ukuthi ngishintshe oba sengishintshile nje manje oba ngibona ukuthi lento ebengenza ibingekho right. Isizathu esikhiphile umfowenu kini bongasazi. Akaze ngitshele mina bengazi. Bongacabangeli futhi ukuthi mhlawumbe ngenzeka kube ukuthi. Hayi bengaze ngicabanga nje. Ngoba mina bengitshela mhlawumbe ukuthi ngenza kahle bengaze ngicabanga nje. Ugcineni ukukhuluma noma wakho? Umama mhlawumbe kuneviki igcinile ukukhuluma naye bangijwayele ukukhuluma naye. Mhlawumbe kuneviki nje. Zonke lezi zinto lezi ukukhuluma naye mhlawumbe umbikele mhlambe okwenziwe umfowenu ongakuthandanga kuye kwenzeka ufonela uma wakho umtshetse mhlambe ngenkathi umfowenu esahlala nawe kwakuye kwenzeke mhlambe ufonela uma wakho umtshetse imali umfowethu wenza u1 wenza u2 wenza u3 kukhona la khona umfowenu ake enze khona uwrong ubona ukuthi akangiphethe kahle umfowethu. Hayi cha kukho awukho wrong akakayenza kabe ngiqamba manga. Awukho. Pho wena indaba umhlukumeza. Ezinye izinto kuyenzeka uzenze ungaboni ukuthi wena mhlawumbe wrong. Ngicabanga ukuthi into kanjalo nami izinto eziningi ngiyibone late ukuthi mhlawumbe bengi-wrong. Awupho ukubona ukuthi bo-wrong kukona? Ekuphuzeni nje nokushintsha abafana. Yeah. Okay. Bekuyinto oboyenza ngamabomu but ubone late ukuthi hayi no lento ayikho right. Mhlawumbe kuzothi bengididisa utshwala ngasho ukuthi bengenza amabomu. No ngiyakuzwa bafo ngicabanga ukuthi uyazibeka ngendlela akazibeka ngayo. Uyabona? Unesikhathi singakanani ungekho ekhaya? Sengiqeda unyaka ngoba yonke lento eyenzeka le iyenzeke ngonyaka ophelile. Kusanda kushona ugogo. Kusanda kushona ugogo. Yes. Okay. Ukubonana noma wena ukubonana nje ngeso umgcineni lokumbona wena. Sokunesikhathi kodwa nje benokungifonela emafonini yikho lokho ukuthi bengayithathi serious le ndaba yakhe since beyenza even nangalesi sikhathi ngimbekele ukuthi udade wethu asiphethene kahle ekhaya. Yeah. Injani impilo uphila kanjani manje? Inzima kwamanje kodwa nje nginezingane ke mina nginezingane ezu3 so nje ngiphila ngegrant alezi ingane. Kanti ungakanani wena sisi? Ukuthi ngasheshe ngazala ngoba nje ngiminyaka u29. Unengane ezu3 ngiyaqolisa mhlawumbe ngingabuke ngathi ngiyakujaja. Ezizomuntu oyedwa vele. Ezu2 ezobaboyedwa yodwa ayomunye ubaba. Bayayinaka ingane zabo. Lo munye uyayinaka lo munye akayinaki. Uphila kanjani ngegrant manje? Ngiphila ngegrant ngibuye nomakhelwane bebuye bengisizeke lapha bangisiza khona. Esontweni bayakulekelela mhlawumbe ngezinto ezithize. Hayi banginika amaphasela kuyenzeka benginiki. Ikakhulukazi mfethu abona ngicabanga ukuthi masizobheka le side lokuthi khona la khona buyahluleke khona ekubeni mhlawumbe wena usekhona bokulekelele ngezinto ezithize. Yabona mfethu umuntu angabheda ukubheda ukuthi uyabheda but akulikhiphi igazi lakho kuyena nise igazi elilodwa for the fact ukuthi nizalo uma oyedwa nje nise igazi elilodwa. Angazi mhlawumbe wena ukuthi sibe isinqumo ongasithatha kuyona yonke lento ubuyele ekhaya uqhubeka uhlala nosisi wakho mhlawumbe nilungisane lapha nalapha yana angazi ukuthi wena ngokwakho ungabona kanjani. Mfethu ngokwami ukubuyela ekhaya cha ngengibuyele ekhaya into engenzeka phakathi kwami nodade wethu mhlambe kungaba khona lapho odinga khona usizo ngikwazi ukumsiza lapho ngemali lakho kudingayo noma udinga ukudla ngimfakele leyo mali kodwa mina ngiqhubeke ngihlale lapho engihlala khona kodwa ukubuya nje ekhaya cha ngikwazi ukubuya ngizohlala naye. Mawubuka la uhlala khona compared to impilo kade uyiphila usekhaya umehluko ungakanani? Mfethu umehluko omkhulu kakhulu umehluko phela ukuthi ke angithi lapha akekho lo muntu obuya kimi edakiwe lo muntu ongithethisayo oyenza zonke lezi zinto kade njengoba udade wethu beyenza ekhaya so nginokuthula lapha ngikhona ingakho ngithi mfethu
ngizomsiza lapho efuna ukuthi ngimsize khona. Angazi bemagubhede ngicabanga ukuthi konke ukukhulunywa umfweni uyakuzwa. Ngiyacabanga futhi ukuthi kukhona kusenhlizweni ongafisa ukukhuluma. Ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi kukhona futhi ongafisa ukuphikisana nakangazi noma ngabe yini esenhlizweni yakho njengamanje. Ngiyacela ngoba nangu umfweni ukhona mhlawumbe uyiveze ukuthi yini inkinga mhlawumbe ongakhala ngayo nongafisa ukuthi kwenzeke. Ukuqala nje ukuxolisa, ngiqala ngixolise nje kuyo yonke into engayenza kuye ngoba ngiyabona ukuthi imphathe kabi. Uxolisa nje ebengufisa futhi bengifisa ukuthi abuye ekhaya. Ngikufisa kodwa mayethi akeze ukubuya uzokhona ukuthi angisupport akunankinga nalokho. Kusafe insisi ukuhlala nje uhlezi wedwa nje kanje. Noma ngekho safe ngoba phela inkinga ikhona nezingane akukho safe kodwa ayikho into engizoyenza. Le ingane lezo uphuzela phambi kwa uphuzela phambi kwazo. Ya bekwenziwe isikhathi ngiphuze phambi kwazo. Yini kanisisi kanti yini wayisigqila nje sojwala kwenze njani? Ngoba phela manje mase uphuzela phambi kwazo usakubona kuhle. Akukho kuhle ngalo mhlambe istress ukuthi ubaba ngimazi mhlawumbe ngenzeka. Usho ukuthi bonke mfethu abantu abangabazi obaba baphuza utshwala baphuzela phambi kwengane ngoba ubaba babazi. Kumele kugqilazeke izingane ngoba wena ubaba wakhe awumazi. Cha anginjalo. Yini mhlawumbe bangela ungamazi washona kwenzekani? Angazi ngoba umamazi ngitshele lutho nje kuze kube manje akumazi noma usaphila noma uswashona. Ubaba wakho nje awumazi ukuthi wakuphi awumazi sithombe sakhe. Kanje ngize ngibe mngaka nje angimazi. Angimazi nje. Kuyagqilaza lokho emqondweni. Ungihlukumeze kakhulu, kungihlukumezile. Ungihlukumezile. Kodwa mina mhlawumbe engingakusho kungathi ngokuhlukumezeka kwakho bese uvumela ukuthi kuhlukumezeke nezingane zakho. Angithi ingane zakho wena umuntu efana ngabe uyayivikela isikhathi esiningi. Yabona? Ngoba ukukhula kwengane ikhula ngaphansi komama ophuza utshwala. Ngelinye ilanga uyothi uyayikhuza sekuyiyona iphuza utshwala bese iyakutshela ukuthi konke okuhle yazi ukuthi kwenziwa uma wayo. Njengoba wena uphuza ikibone ngazi ukuthi nayo yona into enhle oyenzayo ngoba uyi role model. Sibazali sima role model einganeni zethu. Ebese ikutshela ukuthi hayi ikibone wena uphuza ibone ukuthi into enhle ikona nayo ikwenza. Uyophendula uthi nje ungitshela. Yo kuyoba nzima. Yoba nzima ngoba into ebeyibona vele ngiyenza phambi kwayo. Angithi uyabona? Futhi into enhle ngoba uyakhona ukuyenza phambi kwabo bebuka. Uyabona? Mfowethu uzizwa kanjani njobe ezama ukuzehlisa nanokuthi ubonakala umuntu olibonayo iphutha lakhe. Uyabo? And into ekumele siyibambe mfowethu ukuthi umuntu ophila ngamaphutha kunzima ukuthi kusasa kuse sethi ngiyekile. But uzokwehlisa kancane kancane until azaqeda iyeka angasayenza. Kufana nomuntu ophuza utshwala ngeke uvele uthi utshwala vele kusekusasa hayi sengiyekile. Uzoqala mhlambe mekade ephuza ubhiya shintshe mhlambe aphuza iside eyodwa. Yabo just ukuthi ehlise uthi uyeza futhi athi no sengiyekile. Yabo? Lezi zinto lezi uba addicted kuzona. Akukho lula ukuthi uvele uthi sengiyekile. Kancane kancane. Kufana nomuntu ehluphayo nje mhlambe wenza izinto ezingekho right ekhaya. Ukumbekezelela kancane kancane ngoba uyamazi ukuthi ukwaba umuntu usazobuyela kube nomuntu namaphutha akabaqalanga nje phezulu aqala kancane kancane uze umuntu usekuthiwa segwetshiwe udili kajele cha akaqalanga nje wavula nquma umuntu waqala wantshontsha ugwayi kababa wakhe wahamba obhema ugwayi kababa wakhe kwahamba wathatha imali wawuthenga insango kwahambe bamfakela iwunga wabhema uwunga wasuka ekhaya wohlala edolobheni akaqalanga ngewunga ngithi yabothi uqala kancane kancane kufana noma seyeka futhi ufuna la yeka kancane kancane. Uyabona? Yeah. So wena uthi ngenyanga uzomsupport noma uthi maye ekhalile uzomsiza? No ngizoqala nje ngisho ukuthi ngiyabonga kakhulu dadewethu ukuthi kufike lesikhathi ukuthi uzehlise. Akukho engakusho njengamanje engakusho nje ngathi ngaleso sikhathi dadewethu ozobe ukhala ngaso ngizokwazi ukuthi ngilule isandla ngikudakule ngoba sigazi elilodwa ngeke ngikulahlele ngaphandle. Hayi ngiyabonga mfowethu mawuthi usho njalo. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe bafongela inye ilanga siyayidinga episode mhlambe la khona ekuzobe khona noma wena makuukuthi angavuma ngazi. Just ngiyacabanga ukuthi miningi imibuzo wayinini ninayo njoba nawe dadewethu unombuza ngithi. Yebo yebo. Yes, ngokunjalo nami miningi imibuzo engafisa ukuthi ngimbuze yona. Yabona indlela isimo enikusona njengamanje siyamdinga umuntu wesithathu ongeyena unombani but okuwumzali ozubhlungu bakho
aphinde ezobuhlungu balomuntu ngeinseka nangokuthi uyanizala nobabili, you understand? So I'm sure iminingi imibuzo engabuzeka kuyena, uyabona? Kodwa ke into esisazoyikhuluma leyo behind the scene, otherwise yonke into right. Hayi right ngiyabonga nje kakhulu. Ukuxhumana ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukuxhumana ngamafoni bafo ngifuna ukudedele manje nikwazi ukuxhumana, ngazi dadewethu ubona kanjani? Hayi nami lokho engikucelayo nje ukuthi siphinde sixhumane futhi ngamafoni. No, ake sivale kanje, siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga kakhulu ukuthi siqede kahle. Isikhathi esiningi kunokuphela nje ingazange size siqhamuke nesisombululo. Igama lohlele ihwayi mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina. Le episode yanamhlanje inabo ubuhlungu enabo. Inobuhlungu bokuba khona komzali kodwa afane nomuntu ongekho, kodwa uthola ukuthi uyaphila kodwa kufane nokuthi akekho. Abanye abazali uma ngabe behappy la happy khona bayakhohlwa ukuthi kunezingane zake zaba khona. Kufana nabantu besilisa, abantu besilisa khona impilo abayiphilayo. Umuntu wondla ingane yomuntu athandana naye, awayethandana naye bahlukana kayondli. Uzibuza ukuthi awu futhi akuseyona yakhe ngoba sebehlukene noma wayo, kube yakhe bethandana mase behlukene naye, cha ithatha ibreak ekubene yakhe, okuyinto engekho right. Nomzalo ozothi mesaphila nobaba weingane, lezo zingane aphila nobaba wazo zibaleke bese kuthi lezi azithola nabantu asahlukana nabo noma nomuntu asahlukana naye bese singabaleki. Akusiyimpilo right leyo. Ngicabanga ukuthi izingane zonke kumele zijabule, kumele zijabule izingane zonke ngendlela efanayo. Akukhathaleki ukuthi uma wawe uyaphilana noma uphili naye, but kumele izingane zijabule ngendlela efanayo. And ngibona okukhulu ukuzibeka kulezi izingane, uyabona ukuthi inkinga yazo inkinga engaxazululeka, kodwa ke ngenxa yokuthi umzali akafuna ukuyifaka akaxhuma akaxhasa ayixazululeki. Kodwa sithe masikhuluma nabo wabona ukuthi kahle kahle abantu bebeyidinga into kanje and basheshe baxolelana, igazi ihleze ligazi. Kukancane abantu bandawonye baxabane nje kuze kucace ukuthi baxabene ngempela, baxabana baphinde baxolelana ngoba basuke beyinto yinye, ba understandana bayazana. Ngisithathile isinqumo sakhe umfowabo Gumede so ukuthi angibuyele emuva ngoba ubuyela kwami emuva kusengenzeka futhi kuphinde kwenzeke ngendlela efanayo. Kade mabe ngila ngikhona ila ngithola khona ukuthula, ngiright ngihlezi khona, okwami ukulekelela mhlambe la khona kadinga khona usizo ngifaka isandla ngaleso sikhathi, ukwenza ukuthi mhlambe impilo yakhe ibe ngconywana kunokuthi ngibuyele emuva ngoba usengakuphinda futhi akakwenza. Once a pirate always a pirate. Kancane ukuthi umuntu ashintshe nje kucaca ukuthi ushintshile, uyabo? So ngiyacabanga ukuthi isinqumo abasithathile si right isinqumo abasithathile ngoba siyokwenza ukuthi bahleze be right ngaso sonke isikhathi ngoba ukubuya bayohlala ndawonye. Uma sake salimazana siphinde futhi sibuyele ndawonye, kuningi maningi amathuba ukuthi makwenzeka futhi silimazana siphinde sikhumbuzana ukuthi kwake kwenzekalani. Ubona abantu mase beneyinkinga eziningi bethandana, baphinde babe nenkinga bavele bahlukana. Mabe buyelana lapha konke sengaphindi ilunge ngoba umzukwane bexabana khona uyovusa ukuthi vele wangishaya ngespoon wena ngelanga elithize, wawuvele wenza kona lokungizonda kwakho ngoba kuukuthi athi omunye yasingcono ispoon uthini ngawo wangigwaza. Uyabona ke manje ukuthi le nkinga ngeke iziphele ngoba igibela phezulu kwezinye inkinga vele zake zaba khona. Akuvele ngani kuye kweba ukuthi uqala impilo kabusha, uqale nomusho usazokuluma nje soze unesikweletu sokuthi usazolunywa umuntu omusha na umlume ngendlela yakho. So siyabonga ukuthi ke kodwa isixazululo lesigcine sibe khona. Igama lohlelo ihwayi mina, igama le TV uhlanga media hlangene ne18 and above.